Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye beyocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke. La kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanja ngumshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya mahle engathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhodo. Nanamuhla kabafowethu angihambi ngedwa ngihamba nenyanga usimo sezulu angikubingelele ngikwamukele ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Yebo. Niyaphila kodwa mkhulu? Siyaphila njani baba Mbasho? Siyaphila mno wethu. Yeah. Simo sezulu mne wethu ngiye ngithanda ukuthi uma umuntu efika la kwimpunga yesintu TV noma ngaze kuthiwa abantu sebeyamazi kodwa ngesizathu sokuthi i-channel ikhulu usuku nosuku ngike ngithanda ukuthi umuntu azethule asho ukuthi ubani udabuka kuphi ubasiza ngani abantu ukuze abantu bonke bacaciseleke. Yeah, masikhuluma ngosimo sezulu sikhuluma ngobani? Sikhuluma ngenyanga umthandazi sangoma. Sikhuluma ngobani masikhuluma ngosimo sezulu? Hayi usimo sezulu usendaweni yaNongoma. Yeah. Kwakhangela amankengane. Umelaphi ke wesintu. Yeah. Ulapha ngokwesintu ophiwe kakhulu esandleni sokulapha igulo ngokomoya. Yeah. Ngokomoya masikhuluma ngokomoya imsamo. Umuntu ohlushwa imimoya mhlambe amandawo amandiki izithunywa isiphiwo silapho kakhulu nasemanzini siya lapha ngamanzi empophoma ziziba imfula kanye namakhambi ke ukushuthi ke ubunyanga ubuthandazi kuhlangene. Mhlambe simo sezulu omunye umuntu uzofuna ukwazi ukuthi kazi uyahlola yini isimo sezulu. Kunabantu kwesimo sezulu esebehlola einkundleni zokuxhumana abanye bahlola komakhala ekhukhwini. Uzofuna ukwazi umuntu ukuthi njengoba mina ngike eKapa esekubalulile ukuthi ukwakhangela ubuka ukukhaba kwebanga ukuthi ekwazi kwakude ngohlola kungabe mhlawumbe usimo sezulu uma kuukuthi uyahlola uyakwazi ukuthi angihlolele ucingweni. Yebo ntuna kaNdaba siyakwazi ukuthi umuntu simhlolele manje ukucingweni uyakhumbula phambilini besingakwenzi into esahamba ke sayikhulekela sayithola imvume ukuthi sikwenze. Nakhona ke uma belandela ama video esiwenza la umuntu uyolandela indlela imigomo elandelwayo. Ngoba asimani sikwele sihlole noma ngasikhathi sini. Siyakuhlela asihlole umuntu noma ekuphi esenzela into zakhe akhumbule ukuhlola cha. Uke restaurant usethi akahlole uyadla la. Hayi usekhumbula umkhulu usimo sesu. Usethi hayi ngimfonela ngihlolele cha. Isigaba sesihloniphayo ngoba sihlonipha kakhulu abanikazi bomsebenzi ukuthi ufuna umuntu abesekhaya nami ngibesekhaya siqalisa uhlelo. Simo sezulu mne wethu yabona njengoba mne wethu ngithe akusondele simo sezulu. Umhlaba wonke unabantu simo sezulu baganene bayindoda nomfazi. Uma beganene beyindoda nomfazi kuyenzeka abantu besifazane uthola ukuthi banezingqinamba ezithile okhalweni okanye esinyeni sakhe uyabona uthola ukuthi mhlambe unenselelo ezithile abhekana nazo
ezimenza ukuthi njenganomuntu wesifazane agcine engasazizwa njengomuntu wesifazane. Namadoda ngokunjalo simo sezulu kuyenzeka indoda iganiwe. Uthola ukuthi kodwa manje izizwa ingenawo amandla ukuthi ikwazi ukuthwala umthwalo. Kanti indoda kubalekile ukuthi ibe nawo amandla makufanele uthwala umthwalo ikwazi ukuthi uthwale. Uyabona? Manje simo sezulu ngike ngifisa ukuthi noma ngabe ubani onento yokwelapha amadoda asondele eduze, noma ngabe ubani onento yokulekelela abesifazane ukuze baba abantu besifazane abaziqhenyayo ngokuthi bona babantu besifazane akwazi ukusondela eduze azositshela ukuthi yini asiphathele yona maqondana namadoda, yini asiphathele yona maqondana nabantu besifazane. Ngiyabonga kakhulu Ntuna kaNdaba. Uyabona lo double thintayo lubaleke kakhulu, lujulile. Kunjalo. Ngizothanda silibuke ngezigaba zibe mbili. Silibuke la khona umuntu simnika khona imbiza, owesilisa owesifazane simnika imbiza. Kodwa baningi abantu sebeyitholile imbiza umehluko abawuboni. Lento yemizwa ukusebenza kwayo uthotho wesilisa kodwa induku yakhe ikhathele noma iyakhathala ayinawo amandla ukuthwala umthwalo. Ukabili kuyenzeka uthola ukuthi ungcola nje okudinga imbiza. Uyangibona? Uthi ayimangathola imbiza lo alungiswe izolunga. Eyesibili uthola ukuthi yidlozi lakhe lomndawe osokuthi ukujula lapha. Uthothi leli dlozi yile libulala imizwa. Angabi nomuzwa ukuthi aye kamereni, angabi nomuzwa ukuthinta umuntu wesifazane. Kanti kwenziwa useyidlile imbiza uthi kuyefana, kanti kwenziwa yidlozi la kubo lomndawe elingalashiwe kuye. Leli dlozi ke omunye uthola ukuthi uyagana. Uma yogana langaganiswa afike emzini angabathola abantwana bavalwa yidlozi lomndawo. Nomathi uyabamba ingane idleke sesesibelethweni ngenxa leli dlozi ukuthi lesakhweleza lona aliganiswanga mhla egana lo muntu. So umuntu uzophuza imbiza, aphuze imbiza azakhathale kanti akulasha umndawe wakhe, imizwa yakhe izobuya. Owesifazane uyabanjwa umndawo, wesilisa uyabanjwa ngumndawo. Manje ke ngiyathanda maso lapho umuntu lapho kungabe ukuthi nje hayi ngidayisela imbiza, kodwa ngiqale naye ngimbuka ukuthi lenkinga anayo yaqala nini, sokuyisikhathi esingakanani, iyadinga yini ukuthi noma udinga imbiza nje kuphela noma udinga ukuthi siyolapha umndawe wakhe. Indaba inemoya. Ake sithi ke mhlambe simo sezulu lo muntu akanayo imoya. Kodwa manje uthola ukuthi mhlambe uyakhathala. Uyalithola usizo kusimo sezulu. Ikhona mhlambe imbiza ekwazi ukuthi ilekelele mhlambe umuntu wesifazane kodwa odinga usizo. Ikhona imbiza igama layo ujikjela. Yabesifazane noma besilisa. Ujikjela yamadoda. Ngoba phela funa ujikjela. Yizwa kahle. Ujikjela ukhona uyawasiza, akanayo imoya cha. Inkinga nje la kuye. Uzothola lembizi kwazi ukumklina, iklina izinso, iklina imthambo. Hayi ngeke aphinda hlupheke. Owesifazane uzothola umlekeleli. Awu yimina phela lo. Iyabalekelela ngoba ugcina manje lesi simo sokuthola somunye ngolimi lamanje uyabhora endodeni yakhe iziphume ngaphandle, kanti inkinga ila kuye enkomeni. Lembiza ke izoyiklina, iqoqe, ikhuthaze futhi nemizwa kuye ukuze mayifika lo wesilisa wakhe ayijabulele. Izathu sokuthi aqonye emaceleni uthola ukuthi lapha uvela ufice ukuthi akusahambi kahle. Abanye uthothi sebahlala isikhathi bajwayelana, ubone ngathi hayi akusenje ngoba wayiqalile. Manje kuhle abantu besifazane ke lapho baphakame oyibonayo ukuthi unaleyo nkinga amthola umlekeleli, amlekelele lapho
umuzi ungachitheki ungachitheki ngoba nasemadodeni uthi indoda iyakhathala sofuna wesifazane manje aphumele ngaphandle okunomngozi manje bokuchitheka komuzi asithola ukuthi inkinga yini mayingekho imimoya zikhona imbiza makunemimoya kufuneka siyilaphe qale kulasha imimoya kuqala ngoba nayo lembizo uyikhanda kwethu sikhanda ngendlela ukuthi ezinye inkambi zomndawe zibe khona ukuze ukwazi nawo ukuthi indawo yawo ikwazi ukuthi ithinteke simo sezulu umne wethu asingasawageqa amagula ngoba asemubi uma abantu mhlawumbe beyifisa simo sezulu lembiza usubalile ukuthi ukwanongoma iyakwazi mhlawumbe ukuthi iposeke kunomuntu okegoli mhlawumbe uzofisa ukuyithola udidekile ukuthi mhlawumbe uzenza njani okanye mhlawumbe uyakwazi ukuthi umposele yona iyimpande noma isuke isiphekiwe osegoli uzoyithola endaweni yase Springs oseThekwini uzoyithola eThekwini esekhunda ezotholakala eMpumalanga naseBhetali ngicabanga ukuthi ikhaveke wonke ngapha kwaZulu ikwanongoma egoli se-Springs la eThekwini khona la eDrobheni eMpumalanga isekhunda neBhetali la ePoseni ke yakona kuba nzima intweni ezifana nembiza banzima kakhulu kuba nzima kakhulu nakuba kuke kuzameka kodwa kuba nzima kakhulu kodwa kuhle ngoba eGoli ikhona indawo naKwaZulu Natal futhi eThekwini ikhona indawo eziningi nala imphelandaba bangakwazi ukuyithola siyathokoza sikwazi ukuthi sibasondezele kunjalo phela ingakwazi isimo sezulu ukuthi itholakale singathokoza kakhulu la njobesho umphunga izinto la ekhaya izotholakala izokwazi ukutholakala sizobazisa nje kahle abantu ukuthi imphelandaba imbizi sikhona uma nimthinta isimo sezulu uzofuna niqale nithintena kuqala ngoba kuzokwenzeka ilethe iphele uthola ukuthi akayilethile izofuna nithintena ukuze nikwazi ukumphusha ukuthi siyayidinga imbiza akwazi ukuyiletha imphelandaba nizobe senikwazi ukuthi niyithole le namba enizibonayo zivela la ezakhe usimo sezulu mhlambe ke isimo sezulu sesiphetha umuntu mhlambe ofisa ukuza kuwena ezothola olunye usizo ngaphandle kwalolu esikhuluma ngalo uhamba kanjani mhlambe uma nje ungabakhumbuza babukele uyasuka la mayiseThekwini nje noma eseGoli noma eseMpumalanga uyagibela straight kwaNongoma uyafona athole kahle direction ezekhaya kwezinye zezinto mfokambantu ukhona ukuthi umuntu wathwala usekhathele isithwalo siyakwazi kulezi insuku ukuthi lo muntu simqale phansi simlahlisa isithwalo simqale phansi simbuyisele manje ebuhlahleni bakhe bemvelo othi sengikhathele ngithwalile angisathandi akavele simlahlisa isithwalo simqalise phansi okusho ukuthi ke mbukelo wempunga yesintu uma ufuna ukuya kuyena usimo sezulu ufonela le nombolo lezi ozibona uzivela escreen sakho abese kunika inkombandlela ozokwazi ukuthi ulandele yona uma usuya le kwakhangela esigodlweni sakhe ngiyacela ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqoqshweni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga What was that?